Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu ngokusithanda ukuba silibone usuku lwanamhlanje. Angazi ukuthi wena njengoba selihambe kangaka usuku khona yini usuku wenzile okuyintando kaNkulunkulu na? Kukhona yini usuku wenzile ezintweni uNkulunkulu akulethela ukuthi uzozenza emhlabeni na? Ayike angidlule lapho. Ngiphinde ngitizelele ukuthi namhlanje olesine siyacela bazalwane ama-voice note ayagcina ukuthunyelwa namhlanje. Bangawathumeli ama-voice note abantu. Uma ngabe uyanaka i-voice note ethunyelwa after 5 amathuba ukuthi ingene mancane yozingena ngesonto elizayo. Ngoba ama-messages maningi ushaya isikhathi kusasa Friday sokwenza ubufakazi buqoqelwe ndawonye ngingakafiki kweyakhe voice note oyenze after 5. Angisho futhi ukuthi oyenze before 5 inegaranti ukuthi izongena ngoba kuya ngama-messages akhona njengoba igroup isinkulu nje. Kodwa bengithi angikubeke lokho ukuthi abantu bekwazi ngoba bavele bathumele ngo-last minute kwenza ukuthi bekunama-VN amangaka ubufakazi abemancane kabi namhlanje kuseni. Kodwa kuyothi kusuka-ke namhlanje olesine bathululekeke abantu bathululekeke. Okwesibili nginesicelo. Ngaphambi kokuba uthumele utho qale uye lapha ekhaya lezwi egroupini okuyona uyochecka ukuthi akukho yini ukukhulunyiwe ukuthi musuthumela noma ukuthi thumela kanjani wenze njani. Uyochecka nje kuzokusiza lokho kusize sonke singabi nomsebenzi ophindwa kaningi. Uchecke nje bese kuyimake uyabhala ke noma uyakhuluma wenza iVN kodwa usucheckile ukuthi akukho yini okungivimbelayo ukuthi ngenze lokho engikwenzayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu lesine ke siyagcina namhlanje onke amanye ama-messages asiwathumeli. Ngeke ngibuke nje ababika ukuthi bafaka imali bayathumela bona. Kanti kuthiwe sicela uhlobo olumbili kuphela lo-messages. Abantu abangenisa abantu nabantu ababhukhayo. Isimo-ke sami kule mpela sonto siyafana nalesi saseMpumalanga ngoba kukhona ikhaya engizobe ngikulona esimenywe kulo ngomgqibelo sizobe sinenkonzo khona. Sovuka ekuseni sidrive sifike senze inkonzo okungukuthi angizokwazi uku-attenda ama-messages noma emini noma yini. Bese ke silala kuyo leyo ndawo sivukeke ekuseni siye kwenye yama-branch sifike ke sikhonze khona bese kuba imasibuyele ekhaya. Ngakho ngiyafisa ukuthi ama-messages nje onke ngaphandle kokungenisa abantu ame ngomgqibelo nangesonto. Ama-messages nje amanye nokubhuka ame ngomgqibelo nangesonto. Ngiyafisa. Indaba ngithi ngiyafisa ngoba ngiyazi kungenzeka kungenzeki futhi angifuni ukwenza kube umthetho ngoba uzoyisihogweni ukuthi uphula umthetho. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ake ngiguqe ngikhuleke bese singena enkonzweni yethu intshumayelo yasentabeni. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga ukuthandwa, sibonga ukuyalwa, sibonga uholwa wena moya ongcwele. Kumnandi uholwa nguwena ngoba usiholela ekhaya ezulwini. Lapho sihola khona kwethu ukuthoba nokuvuma sivumela uholo lwakho. Siyakubonga ke Nkosi, qhubeka ube nathi ukhulume ngezwi lakho ucacise lokho ufisa sikuzwe sisazilungiselela ukuhlithwa kwebandla. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ningaphathe kabi ukuthi nginifihlela ukuthi ngiyaphi.
isizathu sokufihla esokuthi siyemzini womuntu. Uma ngiyemzini womuntu ngaso sonke isikhathi angimemi, ngoba asimazi ukuthi uzofika sifakephi, nokuthi unendle engakanani, unalo igceke ulimisile itende noma ubhuka ihall. So ngishiyela kuyena ukumema, mina angimemi. Ngiyazi ukuthi anicushwa, mangingasho nje nizofika. Lona lokuthi angizoya mina ngoba ngedwa, kanti nomunye uthi uyedwa, nomunye athi uyedwa, abantu uthola sebewu-200, bese senze njani? Yabona ukuthi kuzoba inkinga lokho. So-ke yikho-ke ngingasho, isizathu leso nje, asikho esinye. Hhayi laba abangizingela abafuna ukungibulala nginandaba nabo mina, angifihleli bona. Kube kuya ngami ngabe ngiyasho manje kubakhombisa ngibesabi, hhayi bengizosho nje. Laba ngizingela ngenxa kaJesu anginankinga nje nawo, kodwa ngenzela ukuthi ikhaya lezwi lingagcwali lapha nentaba yendlu kaJehova kuyabonelela, ngoba sengiyanazi anicushwa. Anicushwa, anigayelwa mphako. So-ke hhayi, uNkulunkulu siyamthemba nizoyithola lezo inkonzo, kodwa nje-ke isimo sinjalo. Nebranch esiya kuyona ngiyayazi ukuthi abakayakhi indlu incane leya ndawo. Uma ngingasho nje, hey kungathi vumbu. And baningi abantu abakuleya ndawo abazi, ngoba bafuna ukuyokhonza kule branch. Abazi, bahlezi kulungile. Uyoze usubona ngenkonzo nesihloko, hawu kanti kade seduze kwami kanje ubaba uNtsibande nomama uNtsibande. Kunjalo, ngoba into awukhonzi phela wena entabeni, vele uzobuka uphi usebandleni lakho. So ayikho into okufanele ikukhathaze. Hambe ebandleni lakho wena uhlangana nenkonzo yasekhaya lezwi ntambama, usubona kade ngiseduze kangakanani. Angizukusho ngoba abanayo nabo indawo yokukhonza. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Bengithi angiyihlambuluke lento, abantu baze bathi wafihla uNtsibande kanti uyapi? Ngiza lapha eduze kwakho nje. Ngizobe ngiseduze kwakho impela, kodwa ngoba wena ugayelwa mphako uzosuka ufike bese kuba inkinga. So angizukusho-ke. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu. Asiyeke kuMathewu chapter 5 sifunde uverse 3, 10, 11 and 12. Kufundeka-ke kanje: babusisiwe abampofu emoyeni, banoyolo abahlwempu kumoya. Babusisiwe abampofu emoyeni, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Verse number 10. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Number 11. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Verse number 12. Jabulani nithokoze, ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Sihambe enyathelweni zamadoda azingelwa bafowethu. Manje sizosala kanjani thina singazingelwa? Ngoba phela sihamba la behambe khona. Siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ngevangeli elimnandi kangaka, ivangeli elenza sizingelwe. Ivangeli abantu mabezingela basakhela imiqhele. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Siqhubekeke nendaba yethu kuPetro, kodwa sesishintsha ichapter manje. Petro uqala chapter 4, soqala kuverse 12 sidine ku-16. Engingakwazi ukuthi sogcina namhlanje ku-16 noma sogcina ngazi-ke ake ngingangeni lapho. Besikade sibhizi no-1 Peter chapter 3 saqala kuverse 14 mangaphazami, sadina kuverse 18 noma 17 angisazi. Kodwa njengamanje-ke sibhekana no-chapter 4 Petro uqala. Sikhuluma ngeyilingo, sikhuluma ngokuzingelwa, sikhuluma ngokuthi abazingelwayo umbuso wezulu ngowabo, sikhuluma ngokuthi abampofu noma sesiqedile ngabampofu umbuso wezulu ngowabo. Sesigqile ekuzingelweni ngoba sisaya lapho bafowethu, siyaya. Ongeze ufika lapho yilo zofa maduze nje. Yabo lo sezofa ngeke afike ekuzingelweni, kodwa thina sisazozingelwa uma uJesu esibekile. Uthi kuverse 12, bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. uPetro la simbona ebiza ukuzingelwa ngomlilo, sibona ebiza izilingo ngomlilo. Indaba zibe umlilo ngoba zibambeka umlilo ngeke ubaphe.
aziphatheki, azibambeki, zinzima ilingo futhi kunzima ukuzingelwa. Kodwa ukuthi bathandekayo ningamangali ngomlilo phakathi kwenu. So sizozingelwa, kuzoba nemililo, sizama ukuyicisha uvuke lapha, ucisha uvuke lapha, uzogoduka uhambe emhlabeni. Into leyo kufanele siyazi, njengoba abafundi baluleka abazalwane, baluleka abafundi ukuthi sizimele ukungena embusweni wezulu ngezinhlupheko. So ngaba ungenanga khona uma ungazange uhlupheke, kodwa ukuze ungene khona sidinga inhlupheko. Bathandekayo ningamangali ngomlilo phakathi kwenu, enifikelwa yiwo kuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Ngicabanga ukuthi wehlelwe into engaziwayo. Cha, wehlelwe into eyaziwayo nje ngqo. Verse number 13. Kodwa njengalokhu ningi abahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazumulo yakhe nithokoze, nithabe nokwethaba. Siyayalwa ukuthi masithokoze, masijabule, njengoba singabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu. Phela umhlanganyeli wenhlupheko zikaKristu uma uhlushwa ngenxa yakhe. And sifundile kakhulu ngoba seRoma chapter 8 verse 17, uma uhluphekile ngenxa yakhe uzoba indlalifa kaNkulunkulu, ube indlalifa kanye naye uKristu. Ngoba phela uhluphekile wena kanye naye. Kodwa njengalokhu ke ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazumulo yakhe nithokoze, nithabe nokwethaba. Yikho ngithe ngiyajabula mina. Sijabuleni bafowethu thina ezingelwayo ngenxa yokulunga. Kanjalo babazingela abaprofeti abaphambi kwethu. So masijabuleni ke nathi masizingelwa ngenxa yokulunga. Sijabule nje ukuthi hey sakhela umqhele, sakhela imention ezulwini, ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazumulo yakhe nithokoze, nithabe nokwethaba. Ngoba inkazumulo yakhe isazokwambulwa bese siyathaba nokwethaba. Angazi wena mayembulu inkazumulo yakhe uyobe kuphi kokwenzakalana. Verse number 14. Uma nithukwa ngenxa igama likaKristu nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Nanso ke into enga-understandeki. Umoya ongcwele mayihlezi kuwe uzothukwa nokuthukwa. Umoya ongcwele mayihlezi kuwe ubusisiwe ngoba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. uNkulunkulu makasisize, uNkulunkulu asenzele umusa, singashaywa uSathane uthi uma uvelelwa izinhlupheko abese yishintsha athi yabona uNkulunkulu akakufuni. Kodwa yazi ukuthi uma uvelelwa izinhlupheko umoya wenkazimulo uhlezi phezu kwakho. Umoya kaJesu, umoya kaNkulunkulu uhlezi phezu kwakho. Ngoba njani ubhekene nezilingo, ubhekene nomlilo, umlilo ozokuvivinya ukuthi uphume uyigolide. Ngokuba makungabikho kini verse 15 ohlupheka ngokuba engumbulali noma eyisela noma engowenza okubi noma engozigaxa ezindabeni zabanye. Akangabikho umuntu ohlupheka ngenxa yalokho. Nizokhumbula ke niyazi bafowethu ukuthi uNkulunkulu usithanda kangakanani. Niyazi ukuthi uNkulunkulu izinto asenzela zona ekhaya lezwi izinkulu kangakanani. So ke zinkulu zinjalo, asibekezeleni ngenxa yezithembiso zakhe. Usithembisile ngeke aqamba amanga. Usithembisile uzokwenza obusithembise ngezwi lakhe. Kwangathi uNkulunkulu angaba nawe, aqinise endleleni yakho yonke, akupha amandla, ukhule kumazini, ugxile ekukholweni, ngoba ilokho akakufunayo ukuthini. Yindaba athi sigxile
ngoba uyazi ukuthi kuzofika izilingo athi kanye nokulingwa indlela ikhona kuzofika abantu basidukise noma bazama ukusidukisa kodwa mawuqinile ekukholweni ngeke udukiswe ayikho nje into ezokwenza uduke ngoba njani uqinile ekukholweni masiqinenike kuNkulunkulu nasemandleni akhe amakhulu masiqineni simthande yena yedwa senze imiso zakhe asimisele zona ukuthi sihambe ngazo ungahambi eceleni komgwaqo asihambeni ngawo lo mgwaqo asinikeze wona uzombona uNkulunkulu ekudemonstrateela ekwenzela izinto ezinkulu nezesabekayo lezi azithembisayo kuJeremiah. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu sesifikile emaphethelweni alenkonzo yethu. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu sizoqinisana siyaqinisana ukuthi bazalwane ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiyo kuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu ngokuvuma kwenkosi sizoqhubeka lapha ku verse 15 and 16 kwangathi uNkulunkulu ke angaba nawe akugcine akulondoloze ubeqine ube strong yomelela mzalwane be strong in the Lord. Siyambonga uNkulunkulu babunsibande ucela sithandaze ukuzavalelise uJesu Kristu inkosi. Baba ngcwele baba olungileyo uNkulunkulu wethu onomusa siyazithoba phambi kobuso bakho siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona siyakudumisa udumo lonke lungolwakho sibonga inkonzo sesizwile sibonga izethembiso sithembise zona Nkosi siyabonga ukuthi noma sihlupheka kodwa wena usibekele inkazimulo ezokwambulwa kuthini ihlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo esibekelweyo. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu siyabonga Moyingcwele siyabonga Dwala laphakade ngiyakhuleka ngicela ukuba Nkosi usisize sihlale ezweni lakho singasuki nomoya wombuso usivukela kodwa singasuki. Ngikhulekela bonke abagulayo manje ngiqalekisa ukugula ngikuthumela esihogweni ngegama lenkosi uJesu ngiyakubopha ukugula ngegunya engilinikeziwe ngikuphonse esihogweni. Basize abantwana bakho Nkosi beze ngaphambili beze kuwe ubahlanze ubangcwelise basize Nkosi bazi ukuthi uNkulunkulu onesihawu uNkulunkulu ongcwelisanayo uNkulunkulu ongcwelisa ibandla nolithandayo ukuze kungabi nasici. Siyabonga uNkulunkulu wethu udumo lonke silinikeza wena lungu lwakho nangaso lesisikhathi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngixolise kakhulu kulabo baku YouTube ngesikhathi ngiguqa yathi ukuketuka ikhamera siyaxolisa kakhulu kodwa ke ngenhlanhla ngiyibone ngingakaqala ukukhuleka ngayilungisa kuleso sikhashanyana esincane. Siyambonga kuNkulunkulu babunsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.